Mntanami, ungamangali yazi njengoba ubona sengikufonela nje kanje nabantu baka-Black Life TV. Kunento lana engihluphayo mntanami bekufanele ngabe kade ngikutshela yona noma wakho. But-ke uma wakho angithi akayazi akasekho, so sewusele nami. Ngizocela nje ukuthi ube strong ngoba lento le engikutshela yona iyazwela yeah, but-ke akuyona into eyinkinga kakhulu. Yazi-ke we-baby girl la into imi kanje. Mina noma wakho sahlangana eminyakeni ngithi ama-21. Uma wakho mfethu ngahlangana naye ekhulelwe. Besingakaze sikutshele lokho. Umuntu oyekhulele yena wayekhulele wena. But-ke uma wakho ngangimthanda, ngamukela nesisu sakhe ngahlala naye ngaze ngamlobola futhi ngamkhipha kubo. Njengoba usazi isimo sakumalume wakho ukuthi sinjani yabo. So ngangafuni ukuthi nawe ukhulele khona ngoba nawe bengikuthanda yabo le nto. Ngiyakuthanda namanje akwazi lokho. So sinoma wakho-ke sa-decide ukuthi le mfihlo lesingakutsheli until uze ukhule ube mdala u-understand izinto bese siyakwazi ukukutshela uyabo. So engifisa ukukutshela khona ukuthi uma wakho wayekhulelwe wena awuzalwa yimina biologically but uyingane yami uyazi ngikuthanda ingane yami angithi. Welcome back mbukeli we-Black Life TV ohlelweni lethu oluthi sikhipha izimfihlo. I am uMlangeni uMagasela. Sisakuyona-ke leyo ndaba la isikholelwa khona ekuthenini the truth shall set you free. So njengamanje nginosihambeli sethu sizosichazela ukuthi kahle kahle ufuna simlalele yiphi le mfihlo afuna ukuyikhuluma and ufuna ukuyikhuluma kuba thina nje okwethu mina mbukeli noMagasela ukuthi simnikeze indlebe simlalele. Sawubona unjani? Ngiyaphila sisami Magasela unjani? Ngiyaphila mfethu. Ngicela ukubuza ubhuti uqhamukaphi nje mhlawumbe ngokuhlala. Mina ngiqhamuka le Endwede mfethu. Endwede. Okay, beautiful. Ngicela ubingelele nje umbukeli Black Life ukuthi nje ngiyabingelela mbukeli. Okay, ngiyanibingelela ababukeli be-Black Life TV. Danko. Awusitshele mfethu wavela uhlala udabeni usichazele program ukuthi kahle kahle yini ekubekela ekhaya. Hey, daba lami Magasela lunzima kakhulu, lunzima kodwa into ejwayele ukwenzeka la. Hayi imfihlo ihlezi inzima. Ngifuna Lana mfethu umntwana wami ngasho njalo. Yes, engazwana noma wakhe iminyakeni eminingi eyadlula ngoba umntwana manje una 21 years. Sure. So sahlangana noma wakhe emafemini sisebenza. Okay. So ngihlangana noma wakhe mfethu uma wakho wayekhulelwe. Ngithi wayengabo 6 months kanje. Okay. Yeah, so umuntu ayemkholisile babe nenkinga ke nazo ngengene kuzona kakhulu. Kodwa sazwana naye, sazwana. Ngandlela ukuthi ngangimthanda. Ngamthatha nesesu sakhe. Sure. Sazohlala naye. Okay, qhubeka. Angikujaji. Sahlala naye futhi kwangaba nankinga nje mfethu ku right yonke into. Wafika isikhathi sakhe sokuteta, wateta. Ingane nje ngayithatha njengengane yami. Sure. Saphilisana nje sakhula yabo leyo nto. And into eyenza ukuthi ngize ngimthathe nesimo sakubo sasingekho right. Umndeni wakhona abazwani bebodwa, yabo leyo nto. So izinto eziningi besizenza mina naye. Umndeni wakhe nje okuningi awukwazi. Mina naye abakwazi. So ingane mfethu ikhona sikhulisile sobabili. Kumnandi uma wayo eminyakeni 10 edlule washona. And sasidecide noma wakho ukuthi ingane ngisesitshele iqiniso manje. So ilinda nje ize ikhule mase si-matured kahle sizo understand. Ebese ke mhlambe sazama ukuyitshela yabo leyo. Sure. Yeah. So manje uma wayo nje bese shonile sengisele ngedwa. Angeke sakwazi ukuthi kwenze ngale ndlela le sasiplanning ngayo noma wayo. Ngiyafisa ukuyitshela ingane nayo njengamanje kodwa manje kunzima ngazi uzoqala ngapi. Ususele wena. Sengisele ngedwa phela manje. Yabo. Ngihlala nayo ingane kuyimanje. Ingane enjani nje mhlawumbe ihlaliphile. I-right kanjani ingane? I-right ingane and I hope mawukuthi izotsheleka izo-understanda lento kodwa ngazi sizongithatha kanjani. Kodwa nje i-relationship yethu nayo eyinhle kakhulu, i-healthy and futhi angifisi mhlawumbe ukuthi uyakuzwa lokho.
ngisathanda ukuqhubeka ngihlale nayo ngikhulise njengengane yami until mhlawumbe nayo izisebenzi yabo mhlawumbe ithola umkhonyana ibe nomuzi wayo. Kodwa umama akaze achazela ubaba wayo uba mfethu kwayena uma wayo ubaba wayo wayengamazi kahle mangakutshela iqiniso. Ngicathi yona painful part ke for ingane. Naye wathola umuntu shuthi wayeze ngomsebenzi. Shuthi wanede weza ukuthi sekanje wayengayimisele futhi ngokuthi azabena nengane. Isibongo akasazi ke at least bro. Wazi ngani ngoba lesi sibongo asisho mhlawumbe ngathi kwangasona nesibongo sakhe. But ingane bathi if ithanana nobhuti wayo yeah phela yena wayetheni wakadlamini but I'm not sure into esingeke siyiprove leyo. Hayi asivele simtshele kona uDlamini angaqhumiki kaDlamini phela because yena wazi ukuthi isibongo sakhe esakho. Yes nayo indaba. Manje ngiyabona ingane isikhulile. Komalume bethu abazwani ingane nje laphana komalume abantu eyayihlangane nabo mhlawumbe omzala bayo. Uyabona ukuthi yazi ukuthi nona bro wamfethu amisolo ukuhlala emadevini. Lento le i-right because emndenini mhlawumbe ngenze ukuthi abayitshela ukuthi ingane vela kuyona yakho. So when coming out ingane mhla kuthiwa fanele ilotsholo yazi umndeni uzoyiclaim uthi ena vela kuyona ingane yakho bazoqala besho beyazi kahle ukuthi abazi bayikhulisa ikhuliso wena. Yeah and futhi vele bakazi babe nesandla. Kodwa ngoba uthi ehlaniphile le top ukuthi meniqhubeka nihlala ndawonye nomntwana of which I believe so ukuthi vele ngeke akulahle kodwa mhlawumbe uzophoxeka. Kodwa akube isinqumo sayo because siyakwazi ukuthi asele inqumo siyingane. Ngisho nabazali bangathina ukutshela ukuthi hayi mina ngizolotsholwa la ulo muntu engimazi angimazi. Yeah that's why ngize ngabhalela la ka Black Life TV ukuthi at least uma kunomuntu esifazane mhlawumbe yabo lonto nawe umntwana uzokwazi ukumeza ukuthi understand yabo lonto njengomuntu esifazane. But nje ngiyasaba ngazi uzoyithatha kanjani lento. At least ke ngoba wena uyasho ukuthi mhlawumbe uma ukuthi uyabona siyahluleka nami ngizokulalela. Mengibona ukuthi kuyahlulekeka ngizongenela ngisathanda ungenela kakhulu kwindaba zabantu because ngiyengizama ukusiza kwesinye isikhathi kusizakala but sometimes when I look at it mase ngisekhaya I feel like ngincisha ithuba lokuyi-express nalomuntu ay-express ngendlela afila ngayo kumuntu osuke emonile if mina ngiqhamuka ngoba manje sengimkhama down usezozoba umuntu o-right ngisho engekho right sometimes ngithande nje ukuthi ibhuquzisane ngithule ngathi angikho khona nawe uzowaneliseka naye agcina abhodle ngendlela afuna ngayo so ngingenelela kuye kube ngifile ngathi ish ukungenelela kwami vele ngizongifaka ubuhlakani but sengiyamlimit ekuthenini yabo avuleleke ngendlela afuna ukuyikhipha but simply because vele wena usushila ukuthi ngoba ngumuntu wesifazane ungajabula mhlawumbe kodwa nakhona I will take it from i-conversation yini mengibona ukuthi uyahluleka umntwana uku-understand then I will come through for you my brother. Kunzima. Asimnikeze ithuba umntana sifonele. Kade ngiplana ngithi ngiyamtshela kodwa ngiyenzeki. Usevasithi vele manje? Yeah, and leyo nto futhi ngisabayo esikoleni uzophazamiseka mfethu mama ngamtshela lento le kodwa futhi siyaphoqa. Isona sikhathi usena 21 years manje. Hayi asikhulume mfethu. Sizomprovide nge-counseling nami ngizokwazi ukuthi ngimbone. Uzoyi-understand. Ngiyayithemba mina futhi ngiyabathemba nochwepheshe bala ekhaya. Let's hope. Thank you. Bukele Black Life TV. Nalidayima la baba wengane ufuna uzochazela ingane udaba ukuthi hayi mntanami ngiyakuthanda impela kodwa biologically uma ngamthola vele semtoha kodwa manje iplan yakhe noma ayizange isenze ukuthi batshele umntwana boba uthunga uma akasekho emhlabeni into esoyenza usenesikhathi singanani uma engekho uneminyaka 10 it's been long so usehleli nalengane for 10 years uma bengasekho emhlabeni asathelele ithuba sibone ukuthi umntwana uzothatha kanjani lo daba sibone songenela eSpeak Life TV simnikeze counseling kodwa ngicabanga ukuthi obaba banje abasekho because umuntu mengayizala ingane uyiphatha ngendlela engekho right if engayi-rape usuke ezoyihlukumeza ngezinye indlela so wena ukuthi ubobabo nje kusho ukuthi asakhona amadoda right yabo sibanikeze ithuba abafethu love sibone ukuthi ngempela ayibona bonke yini abayizinja or abanye bayifuzela abantu basemakubo asambeni bafethu imfonela ugela. Hello? Yes baby unjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami ukhuluma noMlangeni Magasela ngifona ngikwa Black Life TV mama. Ngisohlelweni libiza ukuthi sikhiphe imfihlo kunobhuti oseceleni kwami cabanga ngithi ubaba kahle ofisa ukukhuluma nawe sanda sami ngicela ungibambela kancane. Yeah baby girl. Kunjani? Ngiyaphila baba njani? Ngiyaphila awuzwe ngathi mina.
Yebo. Ngithi uzwe ngani ukuthi mina? Izile voice yakho. Alright, kungcono ukuhamba kahle kodwa esikoleni? Yebo, kuhamba kahle. Alright. Hayi nami ngi-right la ekhaya. Yeah. Yebo. Mntanami, ungamangali yazi njengoba ubona sengikufonela nje kanje nabantu baka-Black Life TV. Kunento lana engihluphayo mntanami bekufanele ngabe kade ngikutshela yona noma wakho. But-ke uma wakho angithi akayazi akasekho so sewusele nami. Yebo. Ngizocela nje ukuthi ube strong ngoba lento le ngikutshela yona iyazwela Yebo. Yeah, but-ke akuyona into eyinkinga kakhulu. Yazi-ke we-baby girl la into imi kanje. Mina noma wakho sahlangana eminyakeni ngithi ama-21. Uma wakho mfethu ngahlangana naye ekhulelwe. Besingaze sikutshele lokho. Umuntu oyekhulele yena wayekhulele wena. But-ke uma wakho ngangimthanda ngamukela nesisu sakhe ngahlala naye ngaze ngamlobola futhi ngamkhipha kubo njengoba usazi isimo sako malume wakho ukuthi sinjani yabo. So ngangafuni ukuthi nawe ukhulele khona ngoba nawe bengikuthanda yabo lonto ngiyakuthanda namanje akwazi lokho. So sinoma wakho-ke sa-decide ukuthi le mfihlo lesingakutsheli until uze ukhule ube mdala u-understand izinto bese siyakwazi ukutshela yabo. So engifisa ukukutshela khona ukuthi uma wakho wayekhulelwe wena awuzalwa yimina biologically but uyingane yami uyazi ngikuthanda ingane yami angithi. Yebo. Ungakhali mntanami. Asihlukane nawe ngisazoqhubeka ngihlale nawe njengengane yami. Yabo. Kodwa mina baba lento eshayo ngikholwa. Hey, ngikutshela iqiniso wengelosi yami, ngikutshela iqiniso. Yabo, ngiyafisa noma bekuthiwa khona uma wakho usakhona akutshele. Uyabo leyo nto. Kodwa ngezizathu uNkulunkulu washesha wasiphuca yena. Hayi ungaphatheki kabi akukho kuzoshintsha mntanami. Yabona njengoba sizwana kanje sisazoqhubeka futhi sihlale kanje. Baba usazothi uyadlala ngithi. Mntanami, ngiyafisa ukusho njalo kodwa akunjalo, angidlali ngikutshela iqiniso. Ngicabanga ukuthi manje futhi usomdala uzokwazi nawe ukuyihandlisha lento. Futhi akukho kuzoba umehluko empilweni yethu. Sisazoqhubeka nje kube njengoba kunjalo. Yabo. Ngiyakwazi ukwenzeka lokho baba phuma uyena ubaba wami ubani ubaba wami. Mntanami kunzima kakhulu-ke lapho ngoba noma wakho ubaba wakho kahle kahle bahlangana eze ngomsebenzi la. Yabo. So wathi mase sethola-ke lo bhuti ukuthi uma wakho ukhulelwe kanti vele nelentuzana ifeyile inkontraki le babehamba ngayo yayize ngomsebenzi umsebenzi usuphelile. Wayenyamalala lapho-ke lo baba wakho kodwa engikwaziyo ukuthi wakadla mina. Yabo. Yabo nami lento le Yami yonke mina ngiphila amanga. cha mntanami akusiyona manga. Uma wakho nami futhi ngubaba wakho. Yabo akukho kuzoshintsha lokho. Uyingane yami namanje akukho kuzoshintsha. Njengoba ngikwenzela izinto usesikoleni nje evarsity lapho ngizoqhubeka futhi ngenze yonke into. Yabo. Wena nje ungakhali ngicela nje ukuthi uzame ukuthi ugwinye lento njengoba injalo ngoba ngempela akukho kunye futhi kunjalo. Kodwa nje phakathi kwami nawe akushintshe lutho. Usayingane yami uyohlezi ingane yami. Ngisho ungashada ube nomuzi wakho uma ubuye ekhaya ikini la. Yabo. Kukhulu baba kunzima. Ngiyahluleka ukwamukela. Ngiyazi mntanami. Kodwa-ke ukuze nawe uzokholwa uyi-understand kahle lento uzocela egcikweni sihambe senze i-DNA test ngoba ngiyakubona ukuthi awuyikholwa lento le. Kodwa nje uzwazi uyingane yami akushintshe lutho. Ngicela wehlise umoya ma ungakhali. Yes. Kunzima baba kunzima. Ungakhali ehlisa umoya. Kuzoba right yonke into sina sisawumndeni sohlezi somndeni futhi. Sohlezi somndeni ngiyazi kunzima kodwa-ke uzojwayela. Yabo.
ngicela uyithathe nje lento injalo uyimukele. Angithi akhumbula nankasathi kushona uma wakho ukuthi wamukela ukuthi uma wakho akasekho, namanje futhi lokhu ngicela ukumukeleke ukuthi kukanje isimo. So phila nakho, kodwa nje usayingane yami. Okay. Why mina baba? Why? Igoma lo baba ngifuni. Kodwa manje sekuzovela ukuthi awuyena ubaba wangempela. Hey. Why konke lokhu kwenzeke kumina? Why? Mntanami, ungakhathazeki, izinto ezenzekayo emhlabeni lezi. Yabo kwabanye kuwes kungcono wena ngikhona mina ngubaba wakho. Abanye abantwana banabo baba bayababalekela bayabaphika yabo lokho. So wena ngoba unami nje ngicela ukhululeke. Yazi indaba ngoba ngiyakubona ukuthi manje usukhala kakhulu mfethu. Ngicela uma ubuya ntambama ngizofika lapha ekhaya ntambama. Sikhulume kahle into ehleli phansi ukuthi bengenaso isibindi sokutshela face to face, but ngoba sesikhulumile sekuzoba ngcono. Uyazi ke? You be right ma. Ngicela uhlose umoya, yazi? Yeah. Okay, ngizokufica ekhaya ke ntambama uma ngibuya. Yeah. All right. How do you feel? Me? Hey. Akululanga kunzima kakhulu. Siyabona nje manje inhliziyo isibhlungu kakhulu. Yeah, it is Sibhlungu painful. kakhulu yabona nje. Nokumuzwa sekhala ngale ndlela le engazi ukuthi manje sekuyaphela ngathi. Kanti manje umntwana wami ngiyamthanda. Ukuze nengane yami nami ngeke kusabalula mangathiwa uyasuka eduze kwami. Ukuthi nje fanele aziqinise. Iqinise into ebengifisa yazi. Angakhuli ngamanga because if mekhula mezokhula ngamanga azi ukuthi ubelonga kwisibongo sakho kanti yena ubelonga kwesinye isibongo. Kodwa futhi akushintshe usayingane yami. Yeah, usayingane yami. Siyabonga kakhulu namahlo nje ilento ngazi. No ukuthi ke nje nginenkinga kuze umuntu umekhala ngivele ngikhale nami. Ngiyakubona. And like ngisuke ngifeel pain, angazi angizwani nenyembezi, angizwani nokubona abantu bezubhlungu. And so unfortunately impilo comes with all of that. Khona la esozwa khona ubhlungu kube nezinto engamukeleki kalula kodwa igcina zamukelekile. And musukhulu uyabona ukuthi kwakubalekile ukuthi ulazi iqiniso noma nalibhlungu. So thank you so much Butwami for being a good father. Nokuzwela nje abona bonke abantu bayakwazi ukuthatha iadvantage, more especially raising a girl child. Engayona yakho biological, umunye umuntu ngabe kuningi sekwenzile, but wena you still have that ukuthi ingane yakho. But do you have enye ezinye ingane ngaphandle ekwezakho? Yeah, nginazo. So nayihlali kwakho? No, ayihlali kwami, zikhulile omunye nje unomuzi wakhe, omunye nenhlanhla. Thank you so much. Ngiyabonga kakhulu Butwami isikhathi sakho. I hope sikwazile ukukusiza umntwana so lebe simlandelela simprovide ngo-counseling if uyayidinga. Bukele Black Life TV. Ngicabanga ukuthi anginawo amaningi. Please leave your comment, like, ushare. Ngiyazi baningi abantu besifazana abaningane engazona ezabantu abahleli nazo kodwa mhlawumbe bayasaba ukuyitshela ingane igcina ikhula ezinye izinto noma zinzima kanganani. Thatha isibindi bukela kwabanye sibabuka la ekhaya esikipha khona imfihlo ukuthi noma imfihlo inganzima kanganani wesisikhathi uyikhipha kuyakwenza ukuthi uzizwe ngathi khona umthwalo usukile and ekugcineni sokuyiqiniso. Siphinde sibonane ku-episode elandelayo. I'm out. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo ukulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho. Sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza mama uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini, wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi epharmacy, eBlack Life Traditional Pharmacy.